ngibingelele baba mfundisi bheka nomama i-fivefold yonke bazalwane bonke abakhona. Ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu umsindisi wethu. Amen. Amen. Abazalwane ngiyababingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Abangcwele kancane. Thandekayo ngiyabingelela ngegama likaJesu Kristu. Hallelujah. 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 Bangcono kakhulu bazalwane. Ngahlela phansi bathandekayo. Ngiyabonga ukuthi nihloniphe uNkulunkulu wasezulwini. Ngibingelela ingane zami lana ngihamba uzandile kwi-fivefold ulaphayana kwa-professor. Uyakhonza ke umuntu okhonzayo. Uyakhonza njengela ukukhonza. Nakusuka kaNosibheki wathi mama ususeThekwini angeke kufanele ngibe seduzane ngikwazi ukukulekelela ngibone ukuthi izinto zakho zihlelekile. Last week ibhekise Eastern Cape, East London naseQueenstown. Suke eGoli ngiyalena wasuka la eThekwini wagibela wathi ngikubonga bewethu. Ngibangisiza Nkosi laphayana mfundisa amadimona ekubele nje ukungifrustrate ngithi one of the weapons izwe lobumnyama elisebenza ngazo frustration. Amen. Sathana ngifrustrate noma ngozipho nje. Tshela ukufrustrate ukuze kunaka umoya. Uze umoya wami manje awusekho right. Amen. So laphayana iweapon nje ikhishwe ukuthi ngoba sazi ukuthi sizomthola kanjani sizolenza njalo. Asenze ukuthi abe frustrated nabanda ukuba frustrated so that umoya wakhe uzobonakala. Amen. Bangisiza kakhulu ke ukuba khona. Because umuntu okhonzayo e-altar kafanele kube nomuntu omkhonzayo lowo muntu. Amen. Lamafutha aheavy kakhulu uthi ayekwe awele phansi. Yes. Emhlabathini. Kuwona amafutha okufanele ayekwe awele phansi emhlabathini. Uma ngicela ukushumayela kuleli bandla ngakhuluma into yamafutha. Uthi lo mama washeshe wajika kanti wafaka koleke angaqhubeki koleke. Amen. Bangicela ukushumayela kuleli bandla. Lo mama wasincisha isimangaliso kwakufanele sisibone. Amen. Kwakufanele nje nathi sifike kukhona inkosikazi eqoqa izitsha. Ngoba ukuba lo mama akayekanga ukuboleka izitsha amafutha engekanqamuki. Ngoba iBhayibheli lithi lo mama mayithi izitsha ayiphelile etsho ngumprofethi. iBhayibheli lithi khona amafutha anqamuka. Osho ukuthi kahle kahle umthetho wawo awaqhamuki. Njengoba ngicela ngishumayele kuleli bandla. Bala amafutha awaqhamuki. Kodwa aqhamulwa yilento yokuthi umuntu okhongozelayo athi izitsha sephelile. So ke umuntu okhonzayo kufanele kube khona abantu uma ngokukhonza uMoses ekhonza uNkulunkulu wasezulwini kwavela abantu okuthiwa oJoshua noCaleb bona bakhonza yena umuntu kaNkulunkulu. Amen. Ngoba bona babengambonanga uNkulunkulu. Amen. Inkinga yami ukuthi ngizothi mangingena kule ndaba usana ngoba ngiyakubona uzo. Ngikubona ngila ngiyaphendula kutshela ngoba ngakwazi igama lakho umpahla oqoqileyo angitshela ukuthi wena uqoqa ukuthi awuzo. Futhi nje uyilethe obengizwa vele.
Ubuso bakho kunento engathi ukulobizwa. Ayikho right leyo. Because ubuso bomuntu uma simela buyakhanya. Uyayina lehle la. Kodwa usendlini uyayina impahla zakhe. Cela nizeke bazalwane sibe sonke. Uma ekhonza uMoses ekhonza uNkulunkulu uJoshua akabekwa izandla akavotelwanga akakhethwanga ebandleni likaIsrayeli wabona isidingo wangena esikhaleni. Kusilento yokukhonza ifuna abantu abanjalo ngoba laba esibavotelayo laba esibancengayo bayasihlupha endleleni kanti laba babona isidingo bangene bayayibekezelela insimbi noma idlumqala bayibekezelele ngoba yona iyawudla bazalwane uma suke sekukhonzwa ngempela uThixo uma ekhonzwa uNkulunkulu ayikhonzwa ngempela yabona phela masisonta masijabula makumnandi kodwa mase kufanele akhonzwe owasezulwini uye uzwe ukuthi le izinga inqamula umqala le iyangidla idla mina bayisekhonzwa uNkulunkulu. Ngibonga kakhulu ihlobo zami ukuthi nibuye nimemeze noma kwasekuvaliwe ke iminyango akufanele ngishumayele ngoDisemba inyanga okuzalwa kwami bazalwane. So kufanele ngijabule nje kube inyanga yobumnandi ingane zingikhiphe ngihambe ngidla kamnandi ngihambe ngilala ngiphumule inyanga engizalwa ngayo. Iminyango yayisivaliwe kwavulwa ngenxa ukuthi uba ukubheka nomama ish sizobathi nje labantu ase ngiyavula imbobo ngathi hayi ngenani izihlobo zami ngeke ngikwazi uma ngitshela uPA ngithi ngicela uvula athi kanjani mama bhuku siwavalile ngithi ubaba ubheka athi yo ma yo vula ngiyamvula sizobona ukuthi simbijanisa kanjani. Yabonga kakhulu bazalwane ukuthi ke ningimemeze sesedlule intweni ezimbi intweni ezinzima intweni ezibuhlungu kodwa uNkulunkulu seyinkosi hlele isihlalweni sobukhosi fundisa ukubheka ngiyabingelela sisi yabonga kakhulu ukubona. Amen. Into enye eyanginamathelisa nalabazalwane ababazali benu ngafica ukuthi sisemhlabeni owodwa wokukholwa. Manje ukukholwa ke akukhona ukusindiswa. Ukusindiswa wokunye kodwa ukukholwa wokunye. Ngafica ukuthi sikhuluma ilanguage eyodwa ukuthi kulula mawusindiswa lo msebenzi wenziwa uJesu. Kodwa ukukholwa kubizwa kuwe. Kufanele kuphume kuwe. Kodwa insindiso salvation comes from God. But if faith funeka uyiphalaze uyikhiphe wena. Uyikhiphe uyibhoqo ifaith ibonakale. Yona ke into enginamathelisa kubo angikwazi ukuhamba nomuntu ongakholwa. Ongakholwa uNkulunkulu. Angakholwa ukuthi uNkulunkulu angenza noma yini. Angikwazi ukuhamba naloyo muntu. Kuyangihlula ukuhamba nomuntu osindisiweyo kodwa ongakholwa. Ofuthayo kodwa ongakholwa. Khuluma ngezindima ezinkulu kodwa sihleli kumuntu ongakholwa. Yangihlupha ukuhamba nomuntu ongakholwa. Ukukholwa wokunye ilokhu athi umfundisi wajika inhliziyo ngalelo langa bakholwa. Kanti kusho ukuthi kade laba bantu behamba ethini. Amen. Amen. Ayikulungile ke angifundi iBhayibheli bazalwane ngiyenzela ukuthi ngiphathane kahle nani. iBhayibheli sekuye ngigcine ngalifundanga ngishumayele ngibhenguze ngiphohlwe ukufunda iBhayibheli sengimdala. Kodwa ngizozama ukuthi ngifunde bazalwane. Lento yokukholwa iBhayibheli lithi uEnoch waphila iminyaka ewu65 wazala uMethusela.
wayeseqala ukuhamba noNkulunkulu. Bona nje awuzwanga. Iminyaka useless ewu-65 wayengamazi uThixo. Iminyaka engena production, iminyaka engena profit, iminyaka eyafana nokulahliweyo yaba u-65 engamazi engakaze ahambe naye. Iselithi iBhayibheli wazana Mtshweni. Uma kwenzeka leyo nto waqala uhambo lokuhamba noNkulunkulu. Ezinye izinto uNkulunkulu asinika zona ukuthi give back lezo zinto zisuke zizoshintsha ama-destiny ethu. Yikho kufanele uyibuke into uNkulunkulu akunika yona ukuthi lento izokwenzani empilweni yami. Mase ngiqhamukela kule level uNkulunkulu ufuna ukwenzani empilweni yami. Bese-ke lithi iBhayibheli wayesehamba noNkulunkulu wahamba iminyaka yathi 100, yathi 200, yathi 300. Leyo yokuhamba noNkulunkulu minus 65 engenayo uThixo. Wayesehamba iminyaka yaze yahlangana u-300 esehamba noNkulunkulu. Kulokho-ke lithi iBhayibheli wahamba noNkulunkulu waze wangaba khona. Lithi iBhayibheli wahamba noNkulunkulu till he was no more. Lithi iBhayibheli wahamba noNkulunkulu wayesengasabibikho. Bese lithi iBhayibheli wayengekho uEnoch ngoba uNkulunkulu wamthabatha. Ekuhambeni noNkulunkulu fanele kube kuyenze ukuthi izulu liyakudla lize liqede. Masishumayela kabi as if masithi uNkulunkulu wamthatha sisho ukuthi wafa. Kanti iBhayibheli alisho ukuthi wafa, lithi wahamba noNkulunkulu. Usithe eqaleni kwakhe ku-65 years waqala, lithi iBhayibheli he walked with God faithful. Wahamba noNkulunkulu waze wasithela kuNkulunkulu waphela. Bathi abantu mabesinga befuna ukubona uEnoch, wathi uEnoch akasekho. Washonaphi? Wangena kuNkulunkulu wagcina engasekho esephelile. He walked with God waze wanyamalala wadisappeara akangabe sabakhona. Angazi ukuthi thini into yakho, kodwa kulento esikuyo kufanele ikudle ize iqede uzinyamalala. Kulento sifika sinenkani sivele emndenini yethu ebongweni zethu sinezinto esaziwa ngazo ukuthi hayike laba abakwamkhize ungabalokothi ungabathinti, ungathi ufuna uganwa umkhize ngekulunge. Kodwa uma siqala uhambo noNkulunkulu izulu lisigwinye lize lisiqede iphele le yamvelo esaziwa ngayo ukuthi singobathi. Amen. Mina igama lami ngiwunokwethemba abantu abanelungelo lokubiza ngegama bancane-ke kodwa ngela endlini ngababona. Igama lami ngiwunokwethemba ngizalwa KwaZulu eShowe eNgudwini. Ngizalwa endlini enkulu yobukhosi bakwaZulu, indlu yenkosi uMpande. Ngizalwa umntwana umzikinya, yena uzalwa umbayana kaMthonga kaMpande kasenza ngakhona kaJama. Ngizalwa kulobo bukhosi lobo. Indlu yakithi kuthiwa yakwaNkonzo Mbili, thina sibizwa ngezindlu. Indlu yakithi kuthiwa yakwaNkonzo Mbili. Ngizalwa isithole saseMabheleni. Siwu-14 amasu kaMaNtuli. Sizalwa inkosikazi eyodwa endodeni eyodwa. Ngingowesithathu kulo 14. Phakathi kwey'nsizwa ey'mbili, khona insizwa phambi kwami, khona insizwa emva kwami. Imina lo nto kuyenza ukuthi kuba nenkanyana kancane. Lento ukuthi ngiphakathi kwamashinga. Lento kuba phakathi kwamashinga yenza ukuthi ngibe nenkani. Angizange ngithole into yokuthamba ngoba ngiphakathi kwabafana. Ngashiyelwa insizwa ubele, ngishiyele insizwa ngaphuma ngiqasha phakathi kwey'nsizwa. Amen. Hlala le goli ngazi nami ngangokwenzani khona. Angiyitholi nalento okuthiwa ikhona laphayana. Kodwa ngihlala khona. Ngihlala eKempton Park emzini okuthiwa yiGlen Marais number 63 Flay Street. Ngihlala lapho. Ngumuzi use-233 Crowland khona lapha neGoli. Neminye ikhona kwezinye indawo. Uma usuhamba noNkulunkulu uyabusisana. Amen. Hlangana noJesu ebuntombazaneni bami
hlangana nenkosi yasezulwini yangehlula hlangana nenkosi yasezulwini yangehlula into yami ngehlulwa uNkulunkulu angibonanga abantu beshumayela ngaqala ukushumayela ngakaze ngibone intombazane eshumayela ngaqala ukushumayela ngakaze ngibone umuntu wesifazane othi ubiziwe uNkulunkulu ukuthi ahamba ushumayele mina ngaqala ngashumayela ngaqala ukushumayela ekhaya inkumeni zakithi esibayeni ngavele ngagibela esibayeni ngashumayela usingangababona abantu engizobashumayeza kodwa ngizwe ukuthi sengathi manje ngashumayela manje ngagibela phezulu esibayeni ugoqweni ngamaphezulu ahlabelela iculo lakithi eluthela ngathi lihlelanga liphumile manje ngokubeli benkosi ake simbonge uNkulunkulu sasilondolozile ahlabelela ngase ngiyashumayela ngibona inkomo zibhonga zihlaba phansi nempondo ngabona thina amandla lento yabeke phezulu kwami mayibhongisa inkunzi zakithi kanjena hayi kuzwakala lapha engiyakhona kodwa nje ngayiqala khona lapha ekhaya shuma izinkomo yona into yayiseduzane engangishumayela kuyo ngase ngishumayela ke kubantu basekhaya emndenini wami ngashumayeza abazali shumayiza ugogo ngashumayeza umama ngashumayeza abafowethu shumayiza odadewethu baphenduka abantu bonke basindiswa abakholwa uNkulunkulu ama-convert ami okuqala uma ngiqala ibandla ngawabhabhadisa ngabhabhadisa ugogo wami ozala umntwana ozala mina ngabhabhadisa uma wami sengibhabhadisa odadewethu yaqala kanjalo into yami mangiqala ukugcoba ama-elder ngacuba ubhuti wami ophambi kwami ngacuba osemva kwami ngathi mina ama-elder ebandla eyami into ihambe kanjalo nabefundisi ngiqale khona lapha ngabo ngagcoba bona umpostoli engiqale ukumgcoba yilo lama mina ngathi wena sengigcoba ukuba umpostoli qhubeka nomsebenzi kaNkulunkulu yadla lapha ekhaya lento yaqeda ngoba inamandla mayingene kahle inamandla kakhulu manje nodadewethu bangabefundisi nabayeni babo mayethu yaganwa nje umuntu uganwa la ekhaya ngivele ngithi ungene endlini embi-ke kofanele uyivume lento le kofanele uyivume abese yayivuma abakhwenyana balapha ekhaya bangabefundisi ngibaphethe ngibabeka izandla ngibagcobe bathume ama-Bible school bese ngibathandazela hambe yoshumayela asikho isikhathi sokudlala la amen hlangana noNkulunkulu-ke bazalwane lento engizoyikhuluma ebusuku entweni yala ekhaya yokholwa kosa ngikwazi ukuphuma ngaphandle ngikhuluma okunye ngizwe kuthiwa lo conference ukuthi ngigxiliswe ekukholweni masizokwenziwa leyo nto kufanele sifike ezweni elithi ayikho into angeke ayenze uNkulunkulu angabhoboza ubongo udonga alibhodlose ngenxa yakho uNkulunkulu uyayiqamba indlela ehlane ayenze kade ngikhumbula elinye ivesi mama ubheka manje ngicela ingane banje ngicela ngitshele leli vesi liphi ngashumayela ngalo ngisemusha kodwa ngisalitholi ngoba kukhona amanye amavesi awabhalayo umoya ingcwele awabhalele leyo purpose yangaleso isikhathi emva kwalokho ulifuna uzukhathala leli vesi sengilifuna emabhayibhelini amaningi angilitholi baba ubheka mhlawumbe uyalazi leli vesi lithi ngokuba uJesu wayengaswele utshelwa muntu ngomuntu lokhu wayemazi umuntu enhlizweni yakhe isenzongisiza ukuthi likuphi ngoba anilitholi kodwa ngalithola ngesikhathi kufuneka ngashumayela ngalo kodwa manje mangithi ngiyaqhubeka mhlawumbe ngibheka dadewethu uzongisiza mhlawumbe uyalazi kodwa khona ivesi enjalo ngingahlangana nalo uma uhamba noNkulunkulu uhamba enza izinto ezingekho normal ekuhambeni noNkulunkulu uma usahamba ezweni eli-ordinary nezwe elinormali awukakafiki ohambeni noNkulunkulu uma sesihamba sisohambeni noNkulunkulu uzobona izinto lezi elithi iBhayibheli okungenzeki kubantu uyenze usuqale uhambo noNkulunkulu ungasasitsheli izinto zomakhelwane ngelinye ilanga ngimhlalela phezugwetshe uNkulunkulu ngiyaqhwakela ngithi lalela uNkulunkulu angifuni ukukuvalela amehlo ngifuna nje ukukhuluma nawe nginenkinga nawe udadewethu uyagula
omdala inkosazana usesibhedlela manje lapha esibhedlela bathi bafuna ukoliqaqa ikhanda babone ukuthi yini le ntathi igijima ekhanda njengestimela lento eyenza ukuthi umthela amanzi ekhanda abandayo aphunqe abile aze kwesebika manje uNkulunkulu nginenkinga ngithandi ukuthi ahlinzwe manje inkinga yami ukuthi wena uNkulunkulu angikwazi ngezwe nganayo incwadi ngiphethe iBhayibheli ngezwe nganayo incwadi kuthiwa izwi lakho leli ngicela ke uphume kule ncwadi uze kimi sengi right ukuthi waba uNkulunkulu wabo bonke laba bantu ababhalwe la ngicela uphume nginesimo esikudingayo phuma phakathi kwalamaphepha uze kimi uzoba uNkulunkulu uma uke wayenza lento sengiyoshumayela igama lakho insuku zonke zokuphila kwami sengicela ungakushumayeli ngendaba kaPetro ngicela ungakushumayeli ngendaba kaPaul ngicela ube uNkulunkulu wami uma uNkulunkulu weBhayibheli phume eBhayibhelini uze kimi sengiyasuka ke manje uNkulunkulu ngiyahamba ngesibhedlela ngifuna ukumbona lo muntu okuthi uzoqaqa ikhanda kodwa ngifuna ukumbona engaqaqiwe ikhanda futhi ethi akasenqaqwe ikhanda bese ngiyahamba ngesibhedlela mangifika esibhedlela ngifica usisehlele ehlele wombhede ethi hawu uyazi ukuthi kuba benile mali ngabe sengigibelile ungeke usangifica yini bengisakhipha angazi kwenzekeni kodwa kuthiwe angisezuhlinzwa futhi nami angisezwa kubo haleluya bese ngihamba naye bese ekhaya bese ngifike ngimshiya ngithi awuthi ngibuyele kulawa manje ingathi yasebenza lento hambe ngohlala kulawa manje nje uNkulunkulu weBhayibheli hayi uNkulunkulu weBhayibheli inamandla into uyakwazi ukuyenza into umuntu ayicelileyo kusukela manje awusewuyenako uNkulunkulu ophetho usuNkulunkulu wami sengiyoshumayela ngegama lakho insuku zonke zokuphila kwami manje ke sengihambe naye ngafika ezweni elithi noma ungasenzanga lutho hayi anginankinga noma manje usungenze uNkulunkulu ithi ngani yami lena ithi uNkulunkulu nje ngeke uhlele esihlalweni sobukhosi wethembelile njayi uThixo noma ungayithulela nje simakade ungangiphenduli angisenankinga sawayiveza ukuthi uNkulunkulu ngiright ngawe ayikho into engifuna uyenza ukuze uziprove ukuthi uThixo la engikhona sengaze ngaright sengiyakwazi ukuthi uNkulunkulu wena futhi uNkulunkulu ophilayo haleluya ya alibonga igama likaJesu angikhulume lento bazalwane yashisa nginiyeke kulento ende kaAbraham noNkulunkulu lento eyenza ingqondo yami ifreeze le ukuthi uAbraham waphuma engazi ukuthi uyakuphi kulento ende ngoba lento ukuhamba noNkulunkulu ngiyakutshela lento okuhamba noNkulunkulu izokwenza izinto ezingenangqondo kusangazi ukuthi uAbraham mayihlangana nabantu wayithi uyaphi kodwa iBhayibheli lithi wayingazi ukuthi uyaphi uyacabanga nje indoda yonke iphuma emzini wayo ihamba kodwa ingazi ukuthi yaphi awukalezwa hamba nje kodwa ingazi ukuthi yaphi kodwa iyahamba bayibuza abantu ukuthi ubhekephi thangazi la ngiyakhona uNkulunkulu uthanda ngishiya umndeni uthatha uNkulunkulu angishiya ihlobo uNkulunkulu uthanda ngishizwe lakithi uNkulunkulu uthanda ngishiya abangani babo kulento ke uma ehamba uAbraham simthola kwamba noLothi ngoba bakhona abantu abasijoyinayo abanye ohambeni lwethu ahambe nathi simthola kwamba noLothi ngazi ukuthi uLothi yena wayapi alethe ezandila lethekini mntana usheshisi wavula wena nje ithi amen Alazi ukuthi bakubheka ithinto kaLothi uLothi uyapi kodwa ofunda iBhayibheli akangifundele from verse 14 ukuthi umoya usukutshelile ukuthi kuphile ngapha mawuna uphela umoya angasibela ithinto yakho lapho kufanele ihlangane neyami itshelo ukuthi 14 wapi lona bese uyafunda
Usukutshelile ngithi. Amen. Funda phela. Funda phela. Funda phela funda 14. Funda 14. Yo, mwenxa funda phela khona ngizoshumayela. Akunathembi la ekhaya. Awuthembi la ekhaya ufuna ukutshelwa amavesi. Lungileke thembi ke. Chapter 13 abangukuthi sengihlinzile imbuzi. Usungafunda manje. Funa ngishane ngama lencwadi. Funda sithando sami qala 14. Hayi mina ngiyakhathala abantu abafuna ukutshelwa yonke into bethi bayakholwa. Exodus chapter. Hayi uyabona ke nawe uyangibhayisisa ke manje. Uyabona ke manje Thembi ke mina ngifunile kanje. Indaba lokubika into ebheda ungafuna ukunikwa into leyo. Genesis chapter verse 14. uJehova wathi ku-Abrama uLoti usehlukene naye. Awuphinde futhi. uJehova wathi ku-Abrama uLoti usehlukene naye. Uphinde ngifuna ufunde kahle konke ngekho right. uJehova wathi ku-Abrama uLoti usehlukene naye. Akhona likafunde kahle lizongibhedisa ngekwazi ukushumayela. Funda. uJehova wathi ku-Abrama uLoti esehlukene naye. Sengenza njani phela intshumayelo kulokho ukuthi futhi ngeke kushumayele. Funda lesisi. uJehova wathi ku-Abrama uLoti esehlukene naye. Phakamisa manje amehlo akho ubuke usendaweni lapho umi khona. Khona abantu ukuthi nje masihamba nabo singakwazi ukuphakamisa amehlo. Masihamba nabo singakwazi ukuphakamisa amehlo singaboni lutho. Funda sisi. Ngasenyakatho naseningizimu. Buka inyakatho ubuka iningizimu. Nasempumalanga. Buka impumalanga. Nasentshonalanga. Buka lentshonalanga. Ngokuba izwe lonke olibonayo ngiyakulinika wena. Ukuba izwe lonke olibonayo. Hawu kodwa uNkulunkulu. Funda sisi. Ngokuba izwe lonke olibonayo ngiyakulinika wena nenzalo yakho ukuze kube phakade. Ngiyakwenza inzalo yakho ibe njengothuli lomhlaba kuze kuthi uma umuntu engabala uthuli lomhlaba iyakubalwa nenzalo yakho. Suka udabule izwe ubude balo nobubanzi balo ngokuba ngiyakukunika lona. Wayesesuka uAbrama weza wakha ngasema-Okhini aseMamre laseHebroni wabakhela khona uJehova i-altar. Yabona uNkulunkulu uthembekile izwi lakho uNkulunkulu ongcwele ukhuluma ngalo uNkulunkulu namandla udali bethu kodwa babona amandla siphile thina abantu bakho osimusa ngegama lika Jesu Kristu. Amen. Uma ngabe nizwa ngizosheshe ngiyeke bazalwane. Uma nje nizwa lingabantu abezwayo kusebusuku. Uma nizwa ngizosheshe ngisuke la. Ngethemba ukuthi awulifakile ke wena ukufundekiswa. uJehova wathi kuAbraham esehlukene noLoti. Lisho njalo ngithi bazalwane. Amen. Esenjani? Khona iperiod embi phakathi kukaAbraham noNkulunkulu leyo kuhamba noLoti. Amen. Ngezwakala yini? Khona isikhathi esibi sokuthi ngesikhathi ehamba uAbraham ehamba noLoti uNkulunkulu wathula. Amen. Angiphinde futhi. Ngesikhathi uAbraham ehamba noLoti uNkulunkulu shono phela wathula. Amen. Waba kwi-season equiet phakathi kwakhe noNkulunkulu la uNkulunkulu engasho lutho khona. Amen. Waba sesikhathini esibi ma wena umazi uNkulunkulu wazi ukukhuluma kaNkulunkulu uyazi ukuthi kubuhlungu kanjani uNkulunkulu ethula. Amen.
uyayazi leyo pain leyo. uSaul inkosi ngesikhathi uNkulunkulu ethule waze waya esangomeni eyobhula ukuthi uNkulunkulu uthule. Wathi uNkulunkulu akakhulumi ngamaphupho, akakhulumi ngamaprofeti. Angazi ukuthi ngenze njani. Isikhathi esibi umazi uNkulunkulu ekhuluma kodwa bese vele ethule. Ma uNkulunkulu ethule, uNkulunkulu ukhosta isiphithiphithi phakathi kwabelusi baka-Abraham nabaka-Loti. Ngoba u-Abraham noLoti abaxabananga, kodwa uNkulunkulu ngoba ezinye izimpi ngifuna ngathi ngashumana ngizondlela lapha. Ezinye izimpi ohlangana nazo empilweni azilethwanga uSathane. Zilethwa uNkulunkulu. Ngezizathu zakhe uNkulunkulu. Ukuthi thina sajwayela ukulwa noSathane. Manje asike sisabheka ukuthi yini le engilwa nayo ivelaphi lento. Lana uNkulunkulu wasusisa ururu sempi engavele embusweni wobumnyama, evela kuye uNkulunkulu. Tshela lo hlendi naye uthi asiziphi sivela kuye. Ezinye izimpi esizilwayo akazwanga ngicela umtshela ukuthi ezinye izimpi kahle uSathane akakwazi ukufika kithi. Kahle uSathane akakwazi ukuthola wena. Angazi ukuthi ithatha plento yokuthi njalo ukuthi wena uhlasela uSathane, kanti wena uSathane wayitholaphi into yokufika kuwe. Ngoba lithi iBhayibheli wena ukuphila kwakho kufihliwe. Ukufinyelela kanjani uSathane okhala ngaye zonke insuku wena uqaka uSathane ufika kanjani kuwe ngoba akasifinyeleli uSathane. Bekushumela kancane Kwa-Mashu. uSathane bakufanele kuwe uyahlupheka. uSathane simbona ezulwini ehlenyuka phambi kwesihlalo sikaNkulunkulu uSomkhosi azamuza ukuthi kwathi Lucifer uvelaphi, athi ngivela emhlabeni. Uthi uyokwenzani? Uthi bengiyobe kuJobe. Manje pho ufunani lana? Uthi ingani nginenkinga yakho ngoba wena uJobe wena Thixo uJobe umsungazile, wena wakubonga wakuvalela. Angikwazi ukumthina ngizwa akubonga ukuze ngikwazi ukufika kuJobe ngoba akakwazi. Kanjani njengoba ngishilo hayi naku ngihlasela uSathane ngoba izimpi eziliwe kuwe kwi-level esikuyo yokuhamba noNkulunkulu sivela kuye uNkulunkulu, sivela kuye uThixo. Bese uNkulunkulu elunguza uJobe, mayilunguza uJobe ebese enikeza ipermit uSathane grante ilungelo lathi hambe kuye. Kodwa ke lalela, khona into kaJobe ongeke ukwazi ukuyithinta. Khona into kaJobe ongeke ukwazi ukuyithinta. Nayo ayinamathisela ngophawu umphefumulo kaJobe. UJobe noma ungayidla inyama yakho igaye ngeke ngiphile uJobe. uJobe ilaze ingenawo ifesi, uJobe ilaze ingasaya. Kodwa uJobe ngeke ufake. Mekufika uJobe afika baphi abambe inganeni. Mayibambe inganeni thola ukuthi uJobe kunemthandazo ayenze.
Thandazwe ingane wayisefele emsini. uJobe wayefela athi bethandaza. Afela thandazela ingane. Athi uNkulunkulu ngithandazela abantu abami. Kungenzeka labantwana mabehlangene benza amadili. Balithuka igama lakho. Kuthiwa sabesile wathi kulungile. Ayikhikiga. Sangaba thandazela labo bantwana labo. Kwakhala yonke into esegameni likaJobe. Kwahamba imfuyo. Kanti uJobe wayesehlabelela unamba 4 emankulungweni. Wathi thatha konke noJesu. Konke kuyindiva nje. Kwakuthando lwakhe lumizolo namuhla naphakade. Wahlala uJobe. Wahlala uJobe. Akasenayo imfuyo. Akanazi ingane. Akanayo imali. uJobe wahlala. Mabefika abangani bakhe bathi kukhona into eyenzekile la. uJobe wababuza ukuthi sokwamukela okuhle kodwa yini kanti? Sokwamukela nokubi nakho kuvela khona enkosini. Bayaluza uLucifer ethi kanti uJobe wenziwa njani? uJobe umhlukanisa kanjani noNkulunkulu? Kwakanti ukuthi uJobe unamathele uNkulunkulu. Zikhona izinto noma ziphi izinto. Mayibona uJobe ukuthi saphele yonke into. Walala ngesiswe emlotheni. Wathi ngafika ngise emhlabeni. Usomana futhi ukuthi ngiyobuyela muva ngise. Akubonga igama likaJesu. Ngabe mlalela ukuthi uhunyiswa zinhlungu. KwakuJobe wabona kusuka ekhayini. Base wofika emathebeni yawo. Wena wonke kulunge yakho. Ngoba wena ungaphekiseni. Uthi wena ngiyamyeka uNkulunkulu. Ngoba ngiyanikela. Kodwa akangenzeli ukuthi wawuyakuyiphasa liyathesti. Kodwa lo yamuntu indumiso yaphuma ngamathumba. Yaphuma ngobofu. Wathi waphuma ubofu. Lathazela izulu. KwakuJobe wanamathela. uThixo ngesikhathi kungakhoni. uJobe wanamathela. uThixo ngesikhathi abona. uJobe wanamathela. Izulu lathi indumiso liphuma ngobofu. Liphumela ubofu. Lathi indumiso izulu ngoba uJobe wanamathela enkosini. Abembuza abangani bakhe wathi ngiyazi. Wathi shona ngiyaphetha. Wathi mina kodwa ngiyazi. Wathi uJobe wathi mhlenge wami. Mhlenge wami. Wathi mina ngiyazi mina. Mhlenge wami. Uyaphila. Masa ngikadila ngesizini. Uyoma. Yena uyoma. Wayesho njalo. Ishumayela nikinila. Wayesho njalo. Izulu lamhleka uLucifer. Lamhleka laphukadlelo. Ukadlerongi. Ukadlerongi. Bekufanele uye kwabanye abantu. Ungayi kulona. Kwalo uswana bothela kini. Ayinkosikazi yakhe. Lenkosikazi ayiphi ngendlela esisho ngayo. Mashumayele. Noma ubani kule position wayothi. Abakuthi bazwile. Wayothi ukunalento libukayo. The pain of go through yona. Ngokufa. Noma ubani akashongo ngoba engasamthanda umyeni wakhe. Wakusho out of love. Yonke into engabulala. Ungathuka uthi ngoba wena uyileze ingabulawa yilutho. Aningifana. Yo, futhi ngaba ukuthi basile. Phela wena ayikho into engabulala. Yo, into
Hayi ngosikazi angikwazi ukufa sekabene noNkulunkulu ngifuna ukuthi mangifa ngisebukabene noNkulunkulu noNkulunkulu ufuna ukungiphatha naye unezulu izokwenza njani uma ngabe ngifa sekabene naye ngosikazi ngiyakuyeka nosala ukhothwa izisho ayikho into engayenza ayisekho into engayenza ngawe ngoba wayesenamathele Uma silokhu sihamba noThixo silokhu sisobelana naye moya ingcwele masilokhu sihamba naye silokhu sisobelana naye masisondelana naye ukhipha ubuNkulunkulu banozwileyo la akhiphele kuwe uphuma abafuna ngisakuqondishe solokhu wakholwa nje awubafazi wena selokhu nje waqala into yakho yamabandlelu bana bafo ngesikhathi ubafuzi angasakutholi kahle liyakuthola izulu azulu liphosi ngezikhetha liyashesha ukubamba ngesikhathi ubafo uyimpi eyayenziwa uNkulunkulu ufundiswa xabanisa abelusi bakaAbra nabakaLothi icala langena eGoda uLothi noAbraham bahlala etafuleni bafuneka bakhiphe i-judgment lashisa icala uAbraham Abraham bahlala esikhaleni sakhe uthi yabona njalo mina njengoba ngihamba noNkulunkulu angizilwi iziphi esingenasidingo ukanje ukakezwa namanje ngoba wena awufuthanda ukulwa iziphi useless awufuthanda ukuphuza amaphoint awufuthanda ukusifeza clean ukuthi uzozwelwa yiwo wonke umuntu ukuthi wena wenza ngalutho awufuthanda ukudonsa abantu badonsele emakhoneni ubachazela ubacacisela ukuthi wena innocent kangakanani kule case kodwa abantu abahamba noThixo abayenzi leyo nto athi uzulu liyomvuza lona ilona izulu aliyomvuza aliyosho ngoba liyakwazi ukuthi abalwabi asikho isimo sokuhlalisa ikwaliti asikho isimo sokuchazela ungakufundisi izulu liyayazi lento lizomangalini sesethi angisibani isidingo salento silwayo wala sakushona ilanga sikhuluma into eyodwa nasi into engithoyenza simple sabedakela livesi bakubheka iminyaka eminingi sithi Abraham wathi asingaqabani ngoba sinabazalwane babengekho abantu abazalwane ngalesa sikhathi sasibheda bathi iBhayibheli uAbraham uthi asingaqabani ngoba sizihlobo asingaqabani ngoba siyazalana hayi ukuthi sinabazalwane ayikho njalo uAbraham uthi asikabanisi lento kodwa sehlukana ngoba wayigadi into nokuthi bakufanele uhlukane nabantu Jesu nakuba yahlukana awuyikhona ukuqabana manje usukhathalela ebandleni egodini hamba usuqabana nathi
because isasa sizodingana. Ucabana ngokuvimba mawukhona. Ukufike makuzinxabana uyifike. Uba Mtshweni Bishop bakuphekwathanda amazwi athi you rather lose an argument and win a person. Noma ningasesuhamba nomuntu kodwa la hamba khona athi ngiyamhlonipha loya muntu kaNkulunkulu akhombe hamba ethatha i-direction yakhe athi ngiyamhlonipha loya muntu kaNkulunkulu akhombe efulathelana nawe leyo nto umvulela umnyango wokuthi uyobuya ungasimshaya la yakhona lo mwenwele kasizokuzwa indalela uthi Abraham asixabana kodwa sihlukana kodwa ufuna ukwenza ifavor wena Lord awunankulunkulu wena Lord ukazi umbona uNkulunkulu mina ngine favor ngine sivumelwano esiphakathi kwami uNkulunkulu sisanizwa leso sivumelwano siyongenza usurvive ama-desert amahlane amabi mangifaka kuwo mina I'll survive the desert. What way? Sofa. Funa ukwenza ifavor. Sikhumele ngaphandle. Nathi izwi. Uma ubheka e-east ngizobheka west. Mina angisurviviswa yi-east. Ngisurviviswa uThixo. Lento bayifika abantu abazoyizwa. Ubheka empumalanga. Mina nentshonalanga kimi i-right. My God. Ngawathatha wonke amafenya. Zonke inkodi eyinonileyo. Amnankinga bawukhetha inkodi. Ayinkrisa amanzi. Hamba uye kuso. Mina ngiyoya ngasehlane esibhakadwini. Don't worry about me. Don't worry about me. I'm a survivor. I will survive the desert. Choose the way. Jabalinje izwe ufuna ukuya ngakuphi. Bayiphelele lithi wakhetha uLord. Babheka ngiseyikhodini ezinhle. SaseGomora. Engazi ukuthi uThixo iGomora ulibambele igrudge. Uthi lo musi ngizomqothula ngomlilo. Alizwanga abazalwane. Omyeni umuntu ongenaNkulunkulu aphayise. Ngoba sometimes uphayisiswa uye uNkulunkulu. Umyeni enza ama-choices wrong. Umyeni awenze qala. Ngoba wena uzosurvive. Wakhetha qala. Lithi iBhayibheli lelozwe laliyihligodizalo sigreen linemthombo yamanzi. Abraham wambusisa uLord. Hamba bengisibusiswa. Mina zobheka nomaphi. Ngizoba right. Labe hlukana. Into alenzo Abraham. Beka ngasezulwini. God. Oh. God. Wabuya yini uNkulunkulu
wangikhipha ezweni lakithi ukhulume nami. Ufuna ukwazi ukuthi ngishonaphi manje, ngenzenjani, indlela engiyohamba ngayo yiphi. Wangena engodini uLothi lamvumiswe, uphuma igolide, uphuma isiliva. Ulothi akazi ukuthi ubesurvive ngenxa ka-Abraham. Bayizwile le? Kunabantu in life ongahlukanwa. Kunabantu elifini abafana noNaomi, abahonda ama-destiny abanye abantu. Ma uyifuna, there are people who are connected with the destinies of others. Awukwazi ukufika with-destiny yakho. You need to be connected to Naomi. Naomi, she will take you to your destiny. Kunabantu uma ngabe ethi Ruth ngihamba nawe, ethi uNaomi ngahambi nami. Khathathwa namanje ngimancabanca ngibhotshozwe ukufa, ngibhotshozwe imapheko, angisenandodana anginalutho. Athi Ruth ngihamba nawe njalo, hamba nawe njalo, hamba nawe ungasenandodana, hamba nawe ungasenalutho. Uyilolu hlobo lwabantu okungehlukanwa nabo, akwazi ukwehlukana nawe. uLothi akazanga, ngoba uLothi kwafanele athi asiqosha belusi. Nikhona eNkwa-Mashu kwafanele uLothi wayazi ukuthi ngixoxe iBhayibheli, imfuyo kaLothi yayandile kakhulu, and uLothi wacabanga ukuthi naye uyakwazi ukwenza. Kanti imfuyo yakhe yandiswa isibusiso sika-Abraham. My God, abantu ofuna ukuthi ukhosele nje endeni lakhe, uhlale kulo, uhlelele ukuthi ukuba kuleli ithembe kuyakuphumelelisa. Abantu esasesibathanda, sesibalandela, babecula kwi-joyous, bathi mabecula sabashayela izandla enkulu, bacabanga ukuthi lento ikubo, kanti yi-grace ye-joyous. Yaphuma kwi-joyous baba ama-independent, nathi saphuma ngoba umusa kwakumusa wethu abizwa ukuthi joyous. Aphuma kwi-joyous, nathi saphuma. Walaphuma umusa wezindlu, umusa walele ngasegodini uyokwenza usurvive ama-destiny. Wakabantu abakuthi suhlambile bese ufuna ukwayinela, nathi siyaphuma. Nathi siyakuyeka unomusa abantu abathile, umusa nje, umusa obawubheka, umusa onikezwe yena. Leyo nto iyokusebenzela if you are still connected to the man, but if you can't, leyo nto nathi futhi ngoba sasitonswe umusa. uLothi bayigeja, kwangafanele uLothi kwafanele akhumbule ukuthi ngaqala lolu hambo ngingenazi izimvu, ngaqala lolu hambo ngingenazi inkomo. Kunabantu mfundisi esaqala nabo uhambo begibela amatekisi, namhlanje sebedrayiva imoto. Masebedrayiva imoto bacabanga ukuthi ngoba baqualifya yingoba besebenza kahle, kanti imoto yigrace yalethu esiyithola noma singaqualifyi. Umusa walekhaya saqala nabo bese mqashweni, manje
umuzi omthatha wabeka la ukhona mayikhethe lonje khetha wabeka ezweni elibi Abraham wabeka esizweni Bible lithi uNkulunkulu wakhuluma kwaAbraham mase behlukene nolondi ngibambe unabantu njengoba ngafanele kanti kunabantu okufanele buka nje mina ngizokusiza uLoti kwakungafanele ahlukane noAbraham kodwa uAbraham kwafanele kwakungafanele avume ukuhlukana noAbraham kwakufanele athi la oyakhona abantu bakho ngoba abantu bakho uNkulunkulu wakho ngoba uNkulunkulu wakho yofa la ofa khona kwakungafanele avume ukuhlukana noAbraham kodwa uAbraham wakufanele ahlukane noLoti Abraham wadinga ibreak no ngiyangiyeka mina Abraham wadinga ibreak uLoti wa-occupy waqeda ispace sikaNkulunkulu kunabantu kunama-friendship ayi-edayo into yakho noNkulunkulu nawe uyasikhumbula abantu ey'mpilweni zethu abathunywa yisihogo isihogo sibone ukuthi asikutholi asinaso isikhathi nawe wena uThumashu kuNkulunkulu isihogo sithuma umuntu azoza njengokuthandayo umuntu akufuneka uvuswe WhatsApp wakhe ulale ngoWhatsApp wakhe awusaphili i-oxygen yakho ilong leyo elifini akufuneki kube nomuntu ongasakwazi ukuphila ngaphandle kwakhe friendship for you to survive ukuhamba noNkulunkulu kufanele ukuthi lawo ma friendship badilithe kunabantu okufanele ubablock kunabantu okufanele uphume kubo kunabantu okufanele bakufanele uyibuke phone akukuthayela shame ulobu ngikulela lona ngisho ngikulela ngoba abanye abantu bathunywa isihogo lento mamubheka
Ungahambi distance ende. Ngithi umzukulu wami onlanywa yilo. Teenager ka 15 years. Ngikhombisa fonini uthi gogo bona igift umngani wami athi uzongithengela yona. Ngithi phuma esihogweni nje. Lesi izinto eziphuma esihogweni nje. How siyami ngithi le. Esihogweni. Sathi ufuna indlela okuzongena kwawo. Sefuna ungena ngawe ke manje. Bese ngithi kuko wayisincane kaningugulele lolwesipho. Yini lento kaningugulele lento ningisele nakho. Manje ukugula masihla sifunda lento isayini yase-China yokulesbian. Sayithi kuye ungasinawo lento ngoba isingishuthele nje lento ungangeni nayo wami. Ayifaka lento yayikhathi. Kade ngakutshela ngathi lo mlungu lo uphuma esihogweni. Lo mlungu uthi uyosathana. Ungabi excited ukuthi hawu nginomngane womlungu, umngane womlungu obekade eqede ethini. Thathi buko umpopola umlungu. Lo mlungu osethanda ingane yomntanami, oseyithanda kangaka. Uphuma umlungu othanda umuntu omnyama. Uphuma lo mlungu othanda umuntu omnyama osethi makufakwe inkole athi masibuya ngizoza negift ngifuna ukuphathela something ngizothenga ama-gift eyami ifane neyakho ngathi shot isihogo la isihogo lesi esenza lo mshado lento angifuni kwami wayiphoka umlungu into ukuthi ingene kwami wayinika ingane yomntanami ngingekho ngiyoshumayela bamthona umfonela bathi ingane ifike lento ngathi thandazele leyo nto bizigama likashosiphiwayo ubusukwethu kuyezansi fika mfuleni ijikijele emanzini leyo ngane ngeke ibulawe ukuthi lento ngijingile angifuni kwami leyo nto kunama-friendship even ingane engizele fanele ucheke ingane ungani nobani ovela kuliphi ontsha uthini kuyo mame khuluma. Lengane ufundisa ukuthi awuyifaki into emlonyeni ungakathi baba ngiyabonga lokhu ungikuhlala cela ukusisegabeni kaJesu leyithi thiwani kubone lesinamathele enganeni yakho iza namuphi umoya iza naliphi ontsha izobenza befundisa kahle umbuso omnyama osizingela ngayo ma ungakwazi ukungena direct hambe ingane hambe basukulu sathana ngqongqoze ufuna indlela zongena ngayo mawujabula ngofuna sathana like ungene kanjani ungene alone. Amen. Siyabeni uNkulunkulu ku-Abraham ngifuna ukuvala ngale ngivale ngale uthi uNkulunkulu ku-Abraham endaweni la umikho magodswili nikhona yini nikhona yini endaweni la umikhona osekade nasamile kahle uNkulunkulu wayengakwazi ukumbona uAbraham evalwe ukuthi khona abantu bakhe nje uThixo athi uyabafuna angabatholi bevalwe abanye abantu uthi uNkulunkulu endaweni omikhulu I can see you. When we show this with Bible, but to masamsana iBhayibheli endaweni omikhulu I can see you. And kuleyo ndawo omikhulu yindawo yokwenza ama-choices. Aniswa. Hallelujah. La umekhona. Your position iyakuvumela to make choices.
to help you. La omekhona. Phakamisa mina. Awumoyingcwele. Awumoyingcwele. La ukhona manje. Phakamisa mina. Ubuke impumalanga. Uphenduke. Ngoba lapho ayingane yami ngamanye ngathuyezwa wena. Lakhona uyavumela. Phela sometimes siba segodini. Asingakwazi ukwenza ama-choices khona. Lasindezelwe izimo. Kodwa lawa yebekhona. Izulu liyantoxela ukuthi umikaphi. Since uhlukene noLodi. Umikaphi. Kezwakala la. Since uhlukene noLodi. Lalela ndoda. Umikaphi. Uka i-east. Ubuke i-west. Ngoba indawo omikuyo. Nawuyayikhumbula umikahle. Futhi mawucabanga namhlanje uzothi angonje ngafa ngesikhathi ngikuya position. Ngoba ngake ngaba kahle noThixo. Ngiyasikhumbula ngime kahle noNkulunkulu. Angazi ukuthi ukufa kufika ngani ngesikhathi ngime kahle noNkulunkulu. Because uyazi wena ukuthi awusamile. But uyazi wena ukuthi kodwa la ngikhona ngimile kahle. Uthi uNkulunkulu khetha. Ngoba noma yini usho Thixo amehlo akho ayibonileyo. Saba ukuthi ngiqamulele nje. Ngoba ngeke ufike emntweni. Ufike emntweni ungakazi uyibona. Noma yini ufuna ukufika kuyo. American and indezelwe. Martin Luther King uthi I am a tree. American and indezelwe. Omnyama akakwazi ukuhlala nomhlophe. Uthi uDr. Martin Luther King bathi Hilamahasaya. A tree. Ulasisimo. Uthi Martin Luther King ibona ngelinye ilanga ingane zabantu bamnyama sidlala ndawonye besabamhlophe. I have a tree. Can we be no? That's how we go. No. Ngizobula ukushumayela angiyeke. Awubuke mfundisi ubheka. Abafana bakaJakobo bafuka kuseni. Baxoxa amaphupho. Ufuka uJoseph. Uthi madoda ngisho la ngikhuluma ngamaphupho nami ngiphuphile. Mina enginenkinga. Mina angiphupha nina. Awusanga. Shobanina nithi ngiphuphile nami nginenkinga. Mangithi ngiyalala ngiyaphupha kodwa inkinga yami ukuthi amaphusha nami ngiphupha nini. Bathi abafoko usiphupha senzani. Uthi sibopha intungo sotshani siyasifusa siyasifisa ezenu siyama zonke sikhothamele sami esamu sisala simile. I have a dream. My God, bayafuka abafowabo ukuthi balokhupha impetho wena ngoba wena ukhupha ngathi bayabuya ngakusasa baxoxa
uJosefa uhlele esihlalweni lithi iBhayibheli abafowabo bakaJosefa bakhotha ayizakwalanisa engakamazi engakamboni nokuthi uye kwathi iphupho likaJosefa sanibonani iphupho likaJosefa lasezeka ekwabezizwe abafowabo bathi yebo lalela bathi yebo inceku yakho Yesu ngakubani engizokhosta abantu abakhulu bazothi umkhulu wena sisinceku thina bathi abafowabo manje buza uJoseph ukuthi iqhegu elingizalayo lisekhona na bathi yebo Nkosi inceku yakho iqhegu elisizalayo lisaphila uthi yenyukani nalo mabenyuka nalo lithi iBhayibheli malifika Joseph yo Lord eyeswele mhle uthi uNkulunkulu ngoAbrahama noma yini uyibona ngamehlo esonguyibona awe Jesu msindisi as long uyibona uthi uyona we have to see bese kube yakho kufanele ngibone uNkulunkulu noma leyo nto uyibonayo ingazi bengangisihlabathi solwane wena umlimit uthi wena unamalimit wena kanti lalela ngani yami iBhayibheli lithi abantwana bakwa-Israyeli bamlimit uNkulunkulu ehlala bambekela ama-limitations bathi angakwenza lokhu kodwa angeke afike lapho uswele isilo ulwandle kodwa usezoxakeka kulesi simo ungamlimithi uNkulunkulu uthi uNkulunkulu noma ingaselento bengangesihlabathi solwandle umuntu ekubala isihlabathi solwandle uyobala inzalo yakho ngoba uthi uNkulunkulu ubonani Abraham uthi ngibona isihlabathi la ngimi khona ngibona nje isihlabathi abese ethi uNkulunkulu ngoba Abraham ususibonile isihlabathi as from today
ngathi ingakho uma ngingena mangabe le moto this time ngahlenga moto uma ngabe le moto imoto yami idlula igaraji lokugcina ngiqede Free State ngingena iKZN ngithi lalela KZN wena ubi nami inkaba yami kuwe okhokho bambalala kuwe umoya nehlahla nenhlabathi nemvula imali ingcebo yonke into yaseKZN eyami leyo shaba ngena kuwe wena uyangifundisa sayidini lami wena awukwazi ukungifometa you cannot foment me ayike into ephikisana nami imimoya iyangilalela ngingena ezweni lokuzalwa kwami ngikhuluma ulimi lwami kulelizwe yonke into iyangirespekta lalela KZN sangingenile masengifika olwandle ngithi I'm a seed of Abraham. I'm a seed. Mangikhalela ngithi I'm a seed of Abraham. Insalo Abraham to bless me going in and going out. Uthixo uma yini oyibona abesamnikeza ithuba lesibili sukadile Abraham athi no ukuthi ilokho engikubonayo akukho kunye okubonayo pheke phezulu engifisa ngathi babe ngangikho isizwe uAbraham ukhetha uAbraham wayenethuba lokuphuka uThixo izwi Abraham wayekwiseva wakuye uAbraham ngoba uAbraham wayethi kwalizulu esokuthi onyashisa leli olibonile sekungelakho ngoba izithembiso zakhe siuyebo siwabe njalo leshilo wathi noma yini oyibonayo leyo